amavesi engizowafunda kuphela. Emva kwalokho Yes. uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke. Hayi kunombhalo Wathi ngomile. Siqhubeke lesibili. Kwakubekiwe Manake ngicela 34, gijimie 34. Lo ngene kuwo ngephutha. Ngomoya kodwa manje usuke waqala ngaye kanti yena ufuna abe umuntu. Ngiyela kuye loyo. kodwa elinye lamabutho langwaza ehlangothini kwaphonto kwaphuma masinyane igazi namanzi. Asigijime siye amahubo 6 verse 21. Fast and Furious. Ngithi ngizoyifundela kodwa indlela afunda kahle ngayo ngithele indlela ngifundele. Mahubo 6 verse 21. Fast and Furious. Mahubo 6 verse 21. 6 verse 21. Fast and Furious. Akusheshe. Izinto zasezulwini ziyashesha. Ngizoze ngifundele. Yes. Awukho 21. U6 awukho. Uchapter 6 awukho. U21 akekho. Uphela 10. Okay. Ngizohamba ke ngimbhekele bese ngiyabuya nginikeze. Uthi ke angifuni nithi ngimdlisa ushefu. Ngizohamba ngimbhekele bese ngiyanikeza. Uthi banginika inyongo ibe ngukudla kwami. Ekudleni kwami base bengiphuzisa uvinika. Jesu. John 4 verse 13. Waphendula uJesu wathi wathi kuye yilo nalowo ophuza lawo manzi uyakubuye ome akayukube ome. Yes. Kepha lowo oyakuphuza amanzi engiyakumnika wona kasayikoma ngaphakade. Kepha amanzi engiyakumnika wona phakathi kwakhe ayakuba ngumthombo wamanzi aphuphumayo kube ngukuphila okuphakade. Hallelujah. Kunento ke yama-theologians uma sikhuluma ngalombhalo othi ngomile. Kukhona abathi uJesu wayekhuluma ngokumela amanzi literal yabona iHO2. Kanti mina angihambisani bayazi ngabenze science noma ngayenza kancane. So ke uma ke uxoxwe ngaleyo ndaba mina angivumelani nabasho njalo in terms of hermeneutics. Mina ngihamba nalaba abathi kwakukhulunywa ngamanzi kamoya. Ngoba uJesu ngizonixoxela ukuthi ungani ngisho njalo ngoba uJesu ziningi izinto ayibekezelele esiphambanweni ezazenzeka kwiflesh enyameni yakhe angazange akhale angazange acomplain ngaso. Kanti noIsaya uyakhuluma ngaye le ndaba uthi waba njengemvu engumbindi phakathi kwabagundi bayo. Haleluya. Uthi thilizane emthempeni ngokuba mina ngizolifusa emva kwey'nsuku ey'ntathu. Ukufa kukaJesu nokubethelwa kaJesu, it was a deliberate move kaThixo. It was not by accident. It was a plan of salvation. Uhlelo losindiso lokubuyisa umuntu emanyaleni, lokubuyisa umuntu emahlazweni ukuba ezokwazi ukubuyisana noNkulunkulu. So wayengeke ezophumlela akhalele amanzi lawa atholakala empompini, kodwa kukhona amanzi esixoxa ngawo. Kukhona amanzi esikhuluma ngawo, amanzi okuphila. Athi khona uJesu lowo odla inyama yakhe aphuza igazi lakhe phakathi wakhe uyagobhoza imifula yamanzi aphilayo. Imifula yamanzi aphilayo. Phela isikhathi uJesu indodana kaNkulunkulu ophezu konke
isizophelela isicelo esiphambanweni. Wathi uJesu awufunda laphana banikeza inyongo bayifaka edlweni kwami. Base bengiphuzisa uvinika. Ngalesikhathi ememeza ethi ngobile bengakhulumi ngamanzi kaBhobhi. Wayekhuluma nge-spiritual thirst. Ngoba ngalesikhathi embethiswa nozomhlaba zonke izinto ezikhona emhlabeni. Asilalele mina njengomuntu womthetho amaqala ayadlula kuma-billions asuke ekhona ngokomthetho we-legislation kahulumeni, indlela esuke emaningi ngayo emhlabeni worldwide. Kodwa uma kuxoxwa ngezolo singaphezulu kwaleyo namba. Zonke lezo zono zathwala uJesu esiphambanweni. Wathi masayithwele uJesu kahlemba ntwana bakaNkulunkulu, kahlemba ntwana bakaNkulunkulu. Wathi masayithwele uJesu wazongena endaweni yethu. Kwathi into okumele iziwe yithina. Khumbula phela ngomthetho ukuthi abantu umthetho ubuhamba ne-sanction. Bekuthi umuntu uma ngabe ona a-execute immediately. Umuntu uma ephikile, umuntu efebile, ube-execute immediately. Umuntu entshontshile, ubedinga ukuthi asiwe ingalo ngokomthetho loyana ka-Exodus oqhamuka kuNkulunkulu through Mosaic law, Moses. uNkulunkulu emthanda izwe kangaka akangajabulela lokho. Wathi-ke mina ngizokhokha, ngikhokhela ama-sanction. Uhlobo lommeli loyo uJesu waba ngummeli. Wathi sekumelile waphinde wazongena ekutheni azoba yi-convicted offender endaweni yakho. Andingabameli khona u-advocate kakhaya u-advocate kubayitholi, kodwa akekho ummeli omele umuntu bese zongena etshaleni azesevisentensi esikhundleni sakhe. Ngalesikhathi uJesu athi ngomile, it was speaking finally to that spiritual thirst. Ngoba umuntu ophile ezolweni uphilela phile. Umuntu ophile ngenathixo uphila enenxano ngaphakathi kwakhe. Uphila emiserable. Ngisho udodi yawudla. Yingakho indoda ngiyelahla uyathi mayiphuma yeyodla imali ney'thandwa zayo ngoba iyaxebuka kwi-comfort zone kababa. Lalela yathi mayiphuma yaphuma nama-possessions. Kodwa ngoba noma ungaba nawo ama-possessions ma ungekho kwi-compatibility kwi-zone kababa, automatically you are destroyed. Ngoba niyabayisila yakhetha ukuhlala noyise ingenawo ama-possessions endingawona esandleni, kodwa yaba ngecebileyo ngoba yathi uyise konke okubi kungokwakho. Wathi uJesu nimphuzisa uvinika, nimnikeza inyongo ebabayo edleni kwami. Asilayele ukuthi uJesu engakayithwali izono zethu, kusathwala iy'mbuzi nani kusathwala zonke lezo zinto. uJesu ubephila ilife comfortable nobaba. Mangabe bexoxa naye bekhuluma naye abafundi babethi kade yephi, uthi hayi kade ngiyonakekela ngiyokwenza umsebenzi. Bababuza ukuthi uthi usathane bayimholele entabeni lapha ehlane, uthi kuwe shintsha namanzi wenza isinkwa bese uyahla. Uthi uJesu akusinkwa sodwa umuntu aphila ngaso, kodwa nangamazwi uyawaqukuthi kahle uphile ngawo. Ngoba this is the spiritual food. Usophinde bayithi nifake inyongo edleni kwami, kwasungula kwethu, kwasungula kwehlabathi. Wathi ukuthi akuthwale, kuthi ukuxabana kwethu noNkulunkulu kuthwale uye. For that period kube nguye uJesu oxabana noNkulunkulu olawo behalf. Athi uJesu womile ngenxa yokuthi lokhu kodwa esixoxa ngakho lesikhuluma ngakho iphikisana nalabo bakhuluma ngamanzi lawa enyanga. Asiqhubeke bazalwane. Uma kukhaphuka isotsha lizomdabula, limdabula lapha eceleni ohlangothini,
Sizwe lenkosi sifundile kwagobhoza igazi. Hey wagobhoza igazi wagobhoza namanzi. Mangabe imlima lento ayeshaya ngayo yangena enyameni. Angithi uthe lowo odla inyama yami. Lesi silibazo safike sadla inyama. Sathi masidla inyama sangena egazini. Emva kwegazi wagobhoza imfula yabantu. After that moment, wasalomile uJesu ngoba namanzi aphuma literal asymbolize that living water. uJesu athi mangabe ezwa lokubuhlungu ethola lezi zono yaphuma yawela emhlabeni. Yingakho bekhuluma nowesifazane waseSamaria lapho kuJohn 6 uthi lalela wemuntu wesifazane lamanzi wena eqhosha ngawo othi lamanzi awalithi lamanzi abamoja bobe uthi amaJuda wadlelani abadlelana amaJuda namaSamaria waye wena uzwakela kimi uthi uJesu lalela wena muntu wesifazane lamanzi owena owabonayo lana mangabe waphuzile uyenze kuphinde wona kodwa lalela mina bengizokunika amanzi asayile bazalwane uJesu ukuze thina sisinde kwadinga ukuba azinisha amanzi ukuze phuze thina bayishana amanzi uJesu le healthy living lifestyle yakhe noNkulunkulu safike sikwazi thina ukuthi sithini ingakho bafundi kade sebaGalatiyeni bonke abasindisiwe negazi likaJesu ithi lenkosi enkosi yaseGalatiyeni wasihlenge alesweni sometimes ngoba wathi uqalekisiwe lelengayo ngamanye amazwi Jesu uyi-resemblance yethu uJesu baba yisihlengo sethu kwadingeka ukuze thina sikhulule iqalekisweni iqalekiswa yena ngoba bazo abantu bekhohlisa inyanga nabathandazi bangakini bethi kuwe amanzi amnyama nathi satshela ukuthi masilahla ngaphansi ngeke silungelwe yilutho ngathi mangilahla ubushebe nobuNazaretha kwathiwa amadlozi akithi azongivukela angeke kuze kulunge lutho kuzoba mnyama wakhanya kakhulu ngenxa yegazi ngoba uJesu ngathi naseGalatiyeni kuthiwa thina sihlengiwe eqalekisweni ngenxa yokuthi uJesu yena owaqalekisa ukuze thina sikhululeke nangoba wesifazane wayenencane washadashada waze waba namadoda awu-5 wayiqala abayokala wathi bayithola hayi wambona uThelesi hayi uyabheka uThelesi ukhona izinto angazenzi kahle uThelesi uyashoda uThelesi walahla wathola uZulu wathi mayifika kuZulu wathi wezulu noma bengizame intawethu sithi wotana naye futhi wamqala wamlahla njengengithole kulesi sikhathi abantu bayafihlana ngoma yitenkasi ngoba benzela khona ukuthi basebeshintsha njengowesifazane waseSamaria bengathathwa washintsha nomuntu wesifazane wathi bayishintsha kwazinamba yafika ku-5 wathongcono lo wesifazane abanye endlini bashintsha baze bafika ka-15 naka-10 njengoba sebezenza ngcono bembone ubo wesifazane wathi bayishintsha lo wesifazane afike umsebisi lalela wena ungacabanga ukuthi inkinga isemadodeni kanti inkinga ikho emadodeni inkinga inomuntu wesifazane ngoba nguye ohlushwa yinyama lalela uJesu mayifika kulo wesifazane uthi nayo indoda lalela ukanti wesifazane ngicela unginike phela nami amanzi wena amanzi ngiyafuna lalela lo wesifazane ucabanga ukuthi khuluma ngalamanzi abaprofethi labantu abethi thodini lamanzi abakhanda abantu uthi lo wesifazane nami ngiye okwethu awunike wefika kaMaria nike ngizama uyaqala uJesu yamnika uthi indoda yakho athi khuluma ngalamanzi athi khuluma ngalamanzi athi bese ngibuza ngamadoda kanti futhi zama uNkulunkulu bethoya yinhle basho bakuNkulunkulu yayigqoka nje batho gogo eyihonela imzwezo ngabe bayibona ihamba limkhombe kaMaria lalela
lo wesifazane washeshe wakhuluma wathi mina nginayo into I'm single sazi nawe washaywa ngisho sebeshadile I'm single ngoba ngifuna ukuba lowo husband emsebenzini ngoba uhlushwa yinkano yazazi yengeke eyikhoshipha iy'ngane zabantu zize zizo-15 zikale nazo zenze-sexual immorality ezini kaNkulunkulu zithi ziyagoshipha ziyafundana kanti zingakakhi izono i-freedom nenkululeko zikashe egameni lomusa kanti umusa kaNkulunkulu awusenzi ukuba sihlale esonweni kuze ngifake umusa kodwa uyasiphumula uyasijabula yonke inkinga nasensindisweni yenza ukuthi kukhonza abantu ensindisweni abancaniwe abomile so bazama-ke ukusuthisa le point ukuze bezokwazi ukuthi babe satisfied and ngeke beze bebe satisfied aphathini bevuma ukuthatha lobu bonyo ababoniwe bekunika uJesu bendalela Jesu yabo le test engifunayo njengoba ngidala ngingasathandi ngibe ngikholwa njengoba ngiqamba manga ngingasathandi yabona nje umuntu ngisheshadi aqamba manga ngathi ekhosini kanti akaye ekhosini ubuya wayizakamashi abagijimisa imali uzobona-ke mayisebuya esephuka ngolaka ekhaya ngoba unjalo umuntu mayisendwa balekeleli uthina ngophuka ngolaka delele kanti bebhisi lapha suka khona ama-appreciate ekhaya kanti kuhlushwa ukuthi ngenqebo noma lo mfundisi wonyiwe noma esefaka ukholole efake ikhasona ngoba ukonywa akukhethi ukuthi ngabe irenki yakho ithini ngokwe-religion nangokwe-orthodogram structure yesonto ukonywa kuyambamba umongameli ukonywa kuyambamba uthisha kasonto sikole ukonywa kubamba bonke abantu kodwa kudingeka ukuthi umuntu azophuza uthathele ukubona unikeze uJesu bese siyaphila